Ngibingeleleke babukele emakhaya, ngibingelela ngaphansi kohlelo lethu umgwazelo. Babukele emakhaya, ngibingelela yona-ke ingwenya edla ezinye ingwenya. Babukele emakhaya, namhlanje-ke siphelele osisi laba sicela simsize, simthembise umsebenzi akazange asamfaka emsebenzini. Kodwa-ke babukele nani niyazi, angile ngamaningi anginayo amaningi, ake sinikeleni khona. Kodwa-ke before sinikeleni khona ohlelweni lethu lanamhlanje babukeli, ngicela-ke ningakhohlwa babukeli ukuthi nje uma uqeda ukubuka mase uyalayikha, uphinde futhi ushare, uphinde futhi ucommente. Ngiyabonga. Sanibonani babukele emakhaya, igama nguZinhle Isibongo kwaNxumalo. Ngibhalele uhlelo umgwazelo ngoba nginenkinga yobhuti ohlala la ngasekhaya, wayengithembisa umsebenzi last year ngoDisemba. So ngamnika imali engango-1.5 ngoba wayethe angimnike yona ukuze ezokwazi ukungifaka emsebenzini. But ubhuti-ke uselokhu eshonale nale njalo uma ngiyombheka ekhaya akekho. So ngibhalele uhlelo umgwazelo ukuthi obhuti beyongisiza siyolanda imali yami ngoba ngiyabona ukuthi lo msebenzi awukho and futhi ngeke ngiphinde ngiwuthole, ngcono abuyise imali yami. Ngiyabonga. Ikhona la. Okay. Kubo noma noma hey. Nazi kaqaqaqa. Hey madoda, khamba kanjani? Mfethu iphi inkunzi la esize kuyona? Okay. Nkunzi kancane nje sicela wena. Ayikapi. Ukubuza njengoba ngingena bathi ngenani. Unjani? Cha ngiyabuza mfowethu. Unjani? Ngibuza ungaphakazi njani vele engenele nje. Unjani? Ngiyaphila. Okay. Bafethu. Bafethu nishiyena kancane. Bafunjani? Ngona. Yeah. Mina mfethu nje qale ngiyibike. Mina ngiyingwenya mfethu. Yebo. Ngihamba ngaphansi kohlelo umgwazelo. Ngithemba ukuthi usisi uyamazi. Uyamazi uyamazi. Yebo. Mfethu usisi unesikhalazo ngawo. Yabo? Ngami. Yebo ngawo. Okay, ngilalele. Okay. Ngicela ukuthi usisi umuphi ithuba umuzi ukuthi uze ngani sisi. Sicela usichazele ukuze nobhuti naye sizokhuluma into sonke sazi isikwenzakalana. Ubhuti lo sahlangana naye, masihlangana naye ubhuti promise me ukuthi uzongifaka emsebenzini. Okay. Wathi usebenza ngaphakathi. Sisi, ngicela nje uyiqale ekuqaleni. Ukuthi masuya, yabo. Ukuthi ubhuti umazi kanjani nje. Ubhuti ngimazela la ngasekhaya. Okay. There's nothing nje serious sisazana, ngimazela ngasekhaya umakhelwane besebenza nje one of emafemini ngeke ngikwazi ukwa-mention. Okay. So uyazi ukuthi ngihlala nabazali ende ekhaya umuntu osebenzayo. So he promised ukuthi uzongifaka emsebenzini. But-ke wathi-ke ukuze angifake angenze into right, mhlawumbe kube khona into yabo engimhlekisa ngayo. Uyazi-ke nawe umuntu umefuna ukufaka emsebenzini. So na-ke nami-ke ngamnika-ke leyo nto leyo yokuhlekisa. Imalini 1.5. And lapho uDisemba sibheka amaholiday nje ya Disemba, imali yahlanganiswa. Uyazi ngoDisemba ziningi izinto kumele isikwe ithengelwe ingane ekhaya, ukudla yonke into. Lo mali yahamba yayothatha kamashonisa. Ngikhuluma nje isikweletu singaka kusesewona ngisho 1.5 le nganguthathile because ngangithembile ukuthi ngizongena emsebenzini ngikwazi nokubuyisela imali yomuntu le ngangibolekile. And mangifika ngihamba ngiyomcheck-a kubo ngihlezi ngamtholi. Khona intombi yakhe la ahlala nayo lapha yanga noma umakoti noma yini lento yakhe ahlala nayo kodwa lapha endlini. Mangifika njalo uhlezi emphika. One day ngambona esemnyango, ngathi ngiyambuza usisi, wathi usisi akekho. Kodwa ngimbonile ade esemnyango kwathi kuqhamuka mina wagijima washona ngaphakathi. Wena uyazi-ke futhi ukuthi abekho abantu ekhaya bangangikhulumela. So ngihlezi ngiyela ngedwa khona, ingakho engenza isilima njalo uma ngifikile. Ingakho-ke namhlanje ngicele nina bobhuti bami ukuthi cela ningisiza sambe siyoyifuna le mali le. Ngoba manje umashonisa usezowasho ukuthi angikhokhe noma wona-ke lo 1.5 lo nganguthathile ngoba isikhule yakhula imali ngeke ngisakwazi ukuyikhokha. And mangiya nala ayesebenza khona kwakhona lapha akasasebenzi. Nakhona lapha ngathi washiye enze izinkulu nje iskandal kwakhona emsebenzini. Okay. Bafu. Uyamuzwa usisi ukuthi isikhalazo sakhe sithini kuwena.
ngiyamuzwa. Okay. Yanike yini? Ungijwayela kabi. Makwenze njani? Ujwayela kabi. Ngikujwayela kabi makwenze njani? Yathi ukhuluma ngiyeke. Na phela ngiyakwazi ukuthi ngijwayela kabi uhambe nemali yami. Imali ngesikhuluma ngayo. Ungaboni mhlawumbe uhamba la uhamba nami uchaza ugibela ikhanda lami. Angeke ngagibela imali ngesikhuluma ngayo. Ngiyasho ukuthi imali. Yazi indaba ukuthi ungijwayela mfowethu. Uza labantu la, uza namakhamera. Ufuna ngenze njani? Angithi mangifika wena ngizokufuna lapha endlini uhlezi ungekho. Angithi bahlezi bekuphika lapha. Yini indaba ungafika la mhlazana sikhuluma indaba yamagwazela yokhuluma ngayo. Yini ufike la? Ngeke ngifike nabo phela ngithi ngangikuthemba njengomakhelwane. Uvale iminyango ngobani? Uvale iminyango ngobani? Hayibo. Hayi, awukesithule sifuna ukubuka. Yefethu. Yeah. Ngijwayela kabi lo sesilo. Okay. 1 uqala lo sesilo. Yasaxoxa impela naye indaba yeni umsebenzi. Yebo. Kodwa ukuthi yena athi angimgwazela wayengigwazela angikwazi lokho umuntu. Hayibo. Kunalokho uyena owathi mfethu imali nanginika yona. Wathi yena hayi bhuti cela nje ubambela i-drink akasho ukuthi imali yokugwaza. Drink 1.5 wakwayibona wena drink 1.5. Ushiswa imali mina wafanele ngithini? Ngishiswa imali ngithathe kungekho umuntu osebenza ekhaya ngashiswa imali ngithathe ngingenayo imali ngoba phela ngiyize ngikunelo imali ngoba ngangihamba ngiyozama enye imali. Manje indaba ungezana namaphoyisa pho. Amaphoyisa azongisiza apha amaphoyisa ngoba uhlezi ubaleka. Uhlezi uyisona isigebengu. Ngeke ufike uhambe nemali yami mase ungafuni uzoyikhokha imali phela lesikhuluma ngayo. And imali yomuntu yamashonisi akusiyona nje imali engayisi angisebenza. Ubona nokuthi yami ngeke ngaba ngumsindi imali le. We talking about money la. Mina uthi umuntu esifazane ngiyabahlonela abantu esifazane. Kodwa abanje ngawe ngitshengisa ukuhlonipha le type. Akutshengisa ukuhlonipha. Lalela. Yayibona lento yenza kusese. Ngeke. Yabona nje ukukhuphula umoya. Ukhuphule kumuntu wesilisa ofana nawe. Yebo. Umuntu wesifazane lo. Ingakho ngikhuphula uhamba nani vele uthembe nini? Lalela. Uthembe naye mina nankinga wobhuthuleka. La inkinga uhlezi vela. Bekumele uvele mangifika lapha. Ungayicashisi. Nale ntombi yakhe yohlala nayo iyaphika ihlezi kuphika. Hawu ngikuthola kancane ngifuna imali yami. Ngifuna imali yami. Hawu ngifuna imali yami. Yazi. Hawu. Yabo njengoba ngithi. Ujwayele ukwenza ukulungela wena vele kade beliswa abantu ukuthi wena uyiseli. Ujwayele ukwenza kwelungela. Ingakho nje nasemsebenzini uqoshiwe ingakho uboqoshiwe nasemsebenzini. Bangitshela ngaye phela ngokufuna. Hawu. Ngiyakwazi ukuthi uyehlisa umoya ngifuna imali yami kulo. Ngifuna imali yami kulo. Hawu. Uma shonisa ungihlela emntanyeni wazi kahle usangisebenza cha unosathane shame. Akwazi ucabangela umuntu omnyama ofana nawe. Ungathanda nje wena usisi wakho ekwenze kanje. Ungathanda ngizovete ngikupha imali nje. Ugezephi ngivete ngikupha imali nje. Ngoba kwenze njani? Vele ngiphe wena imali. Hayibo kahle. Ungaza nabantu ufika nabantu amakhamera la. Ngingafiki namakhamera ngifuna bekubone umnjalo bakho. Nabakade usazobazama bekubone ukuthi unjani wena. Uyitshela mhlawumbe uyangiva ke utshela ngalokho uyangiva. Angithi ngithola amaqiniso ngifuna ukwenza amaqiniso ngeke ngakhombi. Ngifuna imali yami. Ngifuna imali yami. Ngeke ngihambe la kungekho imali oyikhiphile. Ngeke ngihambe la. Ngeke bazokufuna uzobathola kahle. La behamba nabo. Ngoba ngivale umnyango nasizomla ngeke ngifika la umnyango. Manje phoma uvela umnyango. Nabo bayinkinsela njengawe. Uyabona ukuthi unganani nabo bana. Ngicela imali. Mawuthanda uhambe uyodayisa yonke le. Wena ngesingisi esingaka esokugwaza oyangani emaphoyiseni wafuna emaphoyiseni. Kungcono mina ngiyasazi isingisi wena. Sobosha sonke sikhulume sakho isingisi. Sikhulume sakho isingisi. Mina lo singisi takho u7 interview. Sikhulume. Kanti uzomnikeza 1.5 olandela obuyabhayisa sekubone kahle. Yazi njengoba ungibona ngethulele ngingayingeni indaba yenu. Ngiyajimela vele ngiphume le nto. Ngeke ukwazi. Uyazi njengoba ubona ngingayingeni indaba yenu. Ingoba wena usuyayikhulumela. No ukuthi uyamuthi ukhuluma kanjani nami. Umoya uyakhuluma kanjani nami. So ingakho sengiyithulele kumele ngibukele nina ke niqede mase ke ngiyangenelela. Yabo mfethu kuchazela. Ngoba ngithi usizongijwayela kabi. Ungijwayela kabi. Yamuthi 1 ngani mfethu. Yazi ndaba ngisho kanje. Emfowethu wena ungala eSouth Africa ngithi. Hawu ima ke wo. Ngiyakubuza ima. Yabo 1. Asazana. And angangifisi futhi sazana. 2 angifuni futhi sijwayelane kabi. Hayibo wefethu kanti ulwa nami ngade. Baba angelwe nawe. Hayi bafo phela yeke inkinga bafo uma uhlabe kanjani yeke inkinga. Webaba uyazi umbuzo wakho oqala umuntu wemfethu owala eSouth Africa ukweyisa lokho. Befana ungilinde eqala befana ungilinde. Ima ngeke uqale wena uthi
Wala eSouth Africa yini bafo? Usukwena umbuzo ukubeka Ugijimela indlela ngaphezulu, le ndaba ebuzwe ngalo, othi rephrase lalela wena ozongasazi ngisi senya rephrase ke manje mina ngibuza ukuthi bhuti angithi ungale Ima into yokuqala nje mfethu sisi ngicela uma lalela mfethu lalela indaba uyikhatha nje inhloso yakho ngicela ukuthi ngibuze lalela into yokuqala nje uyifihlele ndo into yokuqala nje lo uyifihlele kanti ngibuza indaba wena ukhuluma into yokuqala nje nafo uthini mina kahle uthini mina sicela ukuthi into yokuqala nje futhi nawe kodwa phela ngathi wenza kancane awuyikhulumi mtshela ubhuti ekhipha imali sambe engalokhu umlalele sifuna imali engiyifunayo la Zokubuza indiyami le. Masho angihlangani mina. Endlini yakho angikufici. Angikufici endlini yakho. Maye moto na angikhipha imali usengikhiphe la. Angazi mawuthanda dayisa inhle angikwazi ukuthi uzenzela. Angizenzeni. Mina nganginika insimbi mina. Nganginika insimbi mina. Nganginika insimbi. Hawu. Nginikeza insimbi mina. Ufuna imali yami. Ufuna iqondile. Ngiyamtshela lo ukuthi hayi imali yakhe. Uyisikebeko ubonakele. Uyamuzwa? Ngiyayifuna ke. Ngiyayifuna. Manje wena lo ufuna ngayo. Uyifuna ikhamfu uzana ikhamfu uhleleka. Uzana ekhaya. Kade ngangiza kahle. Kade ngangiza. Ekufika lo muntu wakho lo ogcwele indlu lapha ohlala naye ekufika. Kade ngangiza kahle. Ukube bona imali. Awume sisi. Awume kancane ukhulume mfethu sami. Imali lesikhuluma ngayo la. Into yokuqala nje osuke wayimosha. Yabona umfana okhuluma isingesi. Angimthathi mina serious. Cha bafo ukhuluma nje isiZulu siqonde. Ngothi wena izingisi awusazi. Ngothi ingisi awusazi. Yabona nje umfana okhuluma isingesi. Uzothi ngirefree ayibuye mfethu. Umfana nje okhuluma isingesi. Ufundile ngenze njani? Lapho ufundile phela. Mangifundile ngenze njani? Okay, lalela ke lento bafimi kanje. Angithi wayithatha imali kaSisi. Angithi wampromise ukuthi uzomsiza ngalendlela ezomsiza. Yebo uyala ngiyakhona ke impela ya. Bengiyalapho ngivume ngithi ngifuna ukuchaza khona and uSisi wahamba ngilalele mfethu. uSisi uhambe kwindawo ngathini uhambe nomashonisa ecabanga ukuthi lento wena umthembise yona izosheshe ifezeke. 7 months wonke gone. Komsebenzi. Uhlulekile mfowethu ukufeza isithembiso owuthembise sona uSisi. Sekuphele izinyanga more than 7 umthembisile. Ya lo ngekuvuma mina uSisi uSisi waye nala owawubambe khona wathola ukuthi awusasebenzi. So uSisi manje ubhalele thina wathi ucela simsize size kuwena sizolanda phela into zakhe. Lalela mfowethu uSisi akalwi nawe. Uyalo yawenzile voice akhamuye ngayo. Sala le. Mfethu lento yakubiza umuntu wami endlini uthi lento yakhe endlini. Ayizebona into ayikho lapho. uSisi akalwi nawe. Yes. Ungathathi ingane ngalezi insimbi oyijima la. Yabo uma ujima insimbi ithule. Uyayiphakamisa kuphela. Uyabona? Insimbi uyayiphakamisa. Wena uyenza wena lento oyifunayo. Uyabona ma usumnenye indoda. The time ukhipha na izokhipha ngithi. Insimbi yona uzoyikhahlela ishonele. Uthi musumxoxela idore. Hayi ngiyaqowana nje insizwa ngefike la ngiyaqowana. Angithi ke lalela nje mina ngiyashayela ke nje. Yabona namhlanje. Hayi mhlawumbe uthi ngithi ngiyanisabisa ngizini kodwa hayikhuleka. Yabona wemfethu lalela ke imali esifunayo. Asiwa amabhlukwe thina mhlambe amabhlukwe akho la wagqokayo. Ale ngisijwayele. Uzodelela noma kwenzala. Siyafuna imali noma ngifuna mina ngifuna umphefumulo wami ngifuna umoya wami. Ngifuna umoya wami. Imali uSisi ucela imali yakhe. Imali. Yabo mina ngithi ngizama ukuthi lento mfethu siyenzeni ngendlela right. Manje insimbi ingena ukuthi insimbi ayiphiniseli. Wena usho wena insimbi. No, lalela. Uthi nawe uyathanda ukushona leyo lokhu unkanta. Musungena ukuphosela ezintangeni hlale udabeni usho imali yami. Cha ngengikwazi 7 months gone. 7 months gone ngiwehlisile umoya. Ngeke ngikwazi. Namhlanje lamanqamu wena bazobona. Nina genge lalela la wena
bazoze befone. Nina genge Ngifuna imali. yey'nsimbi. Noma siye lapha endlini Nike ngiyothatha into nithathe- worth 1.5. Nithathe Soyidakile. ngalezi nsimbi 1.5. zenu. Yebo. Mase ngibona ukuthi Oh. ukubona mase ngibona ukuthi ngiphethe Uzobona umhlaba. ke. Bafo khuluma nami Face, khona usisi. Uzobona wena uzobona. Usisi Jala thule phela thina. la ithi la Ngeke Indlebe ngikwazi yalaba. ukuphuma. Bafo. Ngeke ngikwazi Zusu ukuphuma. bethi indlebe yebo Ngikwazi kodwa ayikwazi ukuphuma. lalela abantu abawuthufa ngene Imali engiyifunayo, imali engiyifunayo. Yabona-ke sesi manje. Imali. Sesi. Imali. Yabo uma ungalaleli. Thina sophuma sikhambe. Cha, futhi ungeke ukwazi ukuphuma ngabe lo akamtshela ekhipha imali. Sokushiya naye phela ngithi unenkani. Asifuna insini. umshiyela Sithi ehlisa umoya. Uma wenganosanda kwenzani lo? Uma wenganosanda kwenzani lo ngitshela ngayo? Ngitshela ngale la furumba lelo lifuyile lapha endlini athi ngidla amagundwane. Ngifuna imali yami. Imali engiyifunayo, khipha imali yami wena. Sisi. Sisi. Khathalo wena, kade ngikubekezelele wena, kade ngikubekezelele wena. Lo mbhadeko sokushiya naye. Ngawo lo 1.5 usuthi wona 1.5 wami lapha. Usuthi wona uhlele nje. Siyahamba Ukhuphumele nje ngaka 1.5 wami lo wamgxisha wona. sesoxabana Bafo. Uzongenza njengenze lutho. uzokwazi ukukhuluma uthule ethi isimungula ukhuluma Ngeke ungenze lutho, imali engiyifunayo kuwena. suthi mazi kuyigwala nje oqala ngibona indoda eyifihlayo mina ufihlelana Musukunaka abantu abafihlayo, ngifuna imali. Hey, musukusijwayela. manje ngicabanga ukwenzani Musukusijwayela. Ngifuyele nabangangaphatha lo wena. Bangangami. Lalela, weba. kwada kwayisavana Endlini. Kahle. Hawu. Siyendlini ke manje siyolanda into engango 1.5 monganayo lemali ukuyikhipha. Vele ulopholo manje usasebenza ngani ozoyikhokha ngani? Sorry. Ngani nomqhazi uzosayisela amandla akhe nempa ngifuna imali yami. bavele indaba yazwa ke Sis. yayifake ngoku Bafo. yayifake ngoku amanda nembobo wabona Ngifuna imali yami. batsheleke nokunye Ngifuna imali yami. Ehlisa umoya. Imali engiyifunayo, imali Ehlisa umoya. engiyifunayo. Ehlisa umoya. Hawu. Ehlisa umoya. Bafo. Sibuyele la sikhona ade sikhuluma nawe. Usisi ufuna imali yakhe. Yes. Usecela ukuthi ubuyise lezi inkomo zakhe ayinika wena ngoba awuzange usasifeza isithembiso sakho usisi. Izulu nje leso angazi. Ucela ke ukuthi ubuyise. Siyayicela yes. Lalela imaki angithi usisi ubize thina on behalf of yena. yini igama lehlelo Umgwazelo. ayinza izwe umgwazelo ungazi ukuthi mina mhlambe wayesasigwazelana amangini phezulu lo mfethu wasibuza utshwala mfethu ngiyiphuza into ngiyiphuza nabangani bakhe sihlezi kuyibrayi yezwa wathi ufuna umsebenzi ngamtshela umsebenzi mfethu yamathuba yavela wona yabo kodwa ke ngizokuzwela okwamanje sathulekile unamanga musukhuluma nje amanga usukhuluma amanga iqiniso wena ngathi kanjani mina ngenza kini wena unawo amathuba omsebenzi wena usho ukuthi awusathulekile bengokunika imali uthi kuthulekile wathi wena uyaqala emsebenzini kodwa ngikunikeza into yokuhleka Imaki. uma ngabe umuntu ethi na 1.5 ngokusula umlomo wona la hawu ngosula nomlomo ngasuza ngikunika okwenze njalo awuthembi angithembisa umsebenzi manje Usiyacela ke phela. ngizosula ku-UIF Ngabe ngiyoqhubela la fridge ke lapha endlini siyodayisa lona. ifridge Uzwa kahle. alona 1.5 ngithenga flea market la fridge Anginendaba phela ngalokho. Ngihlangani mina nalokho. Uzobona ke. ngithenga flea market Asinendaba phela usiyohamba siyokhipha kodwa mongayikhiphi le mali. Wena ujwayele ukwenza kukulungela uzobona kahle. yazi ngitshwayela emfethu sokubuza futhi Ujwayele ukwenza. wena phela uhlelo baba Uzoduma izulu emini. Ngiyakutshela. nenza i-wrong bafethu ayinto nenza i-wrong niza la oqala amakhamera aningitsheleli utho mina Ufuna ukutshela ukuthini? ngizongiveza Ufuna ukutshela ukuthini? Ufuna ukutshela ukuthini? Mangifika lapha wena lesasidudla sakho lesa hlezi sithi awukho. yabona yazi noma Lesasithuda sakho. yazoyisona phela ifuna yazoyisona uzoyisona kulabantu labo hamba Ngeke wena ozoyikhipha. Wena ozoyikhipha. Ngitshengisa ukuthi umthetho uhamba kanjani. I-Poppers Act akekho umuntu onelungelo lokufa videorize umuntu ngaphandle kwe-consent yakhe ngaphandle kwemvumo yakhe. Wena unayo ilungelo lokuthi udle imali zabantu. Wena ilungelo lokuthi udle imali zabantu nalo. Unalo wena ilungelo lokuthi imali zabantu ngoba phela awunalo nawe. Ngifuna imali yami mhlawumbe wena uzwe. Awuyazi into engizele la. Imali hayi yonke lento ongitshela yona ama-acts ini asikho enkantolo la. Asikho enkantolo. Ngikutshela usekwenzani ngamnika la enkantolo mina imali. Sasenkantolo uthatha imali yami ngeke ngingakumemeza. Ngeke ngingamemeza ngifuna imali yami. Imali yami engiyifunayo mhlawumbe uzwe. Imali engiyifunayo. Umasonisa ungimentanyeni ufuna imali. Hawu. Sila. December. Ujuni manje. Sila sizosiza wena.
Mase wena usuyisiza isidingo sethu la angisiboni. Ngoba sibhize sitshela ngama-act nje. Cha mina ngisho into eniyenzayo nina futhi okuyifihlile unifihleleni. Wemfethu. Ayithi uyazi nawe uzofuna ukuvela kuma camera. Wenzela ukuthi ngishutha nje. Wemfethu. Nawe namaketisi nawe ubhize ukungishutha lapha ngenzisilimo. Efethu bafonyezana ukwenzayo. Wena uma ufuna imali yakho ufike lapha endlini ekhaya uyakwazi. Ngiyenze lonke ngihlezi ngifika lapha bethu awukho. Nawu uqasha. Ngithe sambe manje siyoqubula into siyoyidayisa ngithatha imali yami awuzwanga yini. Soqubula ini? Ifrita lona 9.5 Uhlangana uzobiza lo ngalona kodwa Bafuna ukuthi wenze kanjani? Imali kaSisi uSisi uyayidinga. Siyayicela. Yabo nje mfowethu, yabo indlela okhuluma ngayo. Yebo. Khulumisa komuntu mfowethu ophilayo. Ngokuthini? Yabo indlela osho ngayo siyacela imali uyayidinga Sisi. Hayi ukuthi ngambamba inkunzi, ngibamba inkunzi mina mfowethu. Ngiyabhandela. Manje lo indlela eqhamuka ngayo nani engazi ukuthi mhlambe ngambamba inkunzi. Inkinga uyabaleka. Ubalekelani? Wena ubalekelani mangifika lapha? Uzoboshwa ubeyabhayiza. Mangifika lapha kwakho ubalekelani? Ubalekelani mangifika? Ngiyangishwe mina. Ufika. Mangifika lapha endlini yakho. Ngize la Jimini ngoba ngihlezi ngafici lapha endlini yakho. Ngizivele la fuma lapho. Yabo mfethu lelo hlelo. Ho. Uhlelo olihamba ne-debt collector, yezo. Yebo. Angithi ufundile. Ngithemba ukuthi lelo gama uyalazi ukuthi lisho ukuthini. Yazi kahle. Yebo. So kuzophoqa ukuthi makuwukuthi wena imali awunayo manje. Kuzosiphoqa ukuthi kumele unike uSisi something. Ifridge ngishilo. Hawu Sisi ngicela uthule phela mase ngiyakhuluma wena wazi nje lalela amadini. Lalela bafo. Ngikhuluma Uyangeza ukuthi ngithini? Mina ngizokhuluma nawe mase unginika imali. Uyangeza ukuthi ngithini? Kuzomela uSisi umnike something eweta u1.5 ayibambe uzothi mawusuku noma mawungasuthi manje asambeni sendlini noma asambeni sekwi-ATM umnike imali yakhe aphume kuwena ngoba nje nalento eyenzeka la yehlisa ngifuna u1.5 uphelele. Mina niposte engalinge nje ngikunika ama-installment angifuna ngifuna nje oqondile. Le show yeni niposte mina lento enenza mina le show ngifana inkantolo mebuka bafu ngifana inkantolo ngempela. Nasemsebenzini wakho bazofaka inkantolo uhambisebenzisa igama labo uthi wena uyaqashana ufuna imali kwala usebenza khona ngoba futhi wena ngokwakho uthi wena ngokwakho fanele ngikhokhe u1.5 mawuthi angina 1.5 fanele kube konke ethathwayo uthi ufuna ifridge. Mina ngithi ke abakhokho labadlulisa ukudabuka khona ukubone lokho. Baba ifridge le fridge le ngithi mina Wazukutshengisa le choice kwale phone le singayithatha manje kwale phone ke ngoba phela wena awufuni ukuzwa la kwale phone le singayithatha manje sambe nayo manje leyo phone hayi khohlwa lapho uyadlala yazi khipha ifridge ubatshengise isikuphi popa angidlali khipha ifone ubatshengise ifridge uzwini inkulumo ethithini uSisi ukuthi manje uyena osesi akakhipha ifone phela le nto ngisifridge kahle ubize thina ukuthi somsiza manje asakhona ukuthi khipha ifone ubatshengise ifridge nani nivuma ucontrol abantu besifazane kanje cha ngoba niyenilwa nami kahle sengibonile lo wenza noma yini kumina mayesondela kumina niyamiyeka mina mangisondela kuyena niyangivimba uzondela uzokwenzani uzonginika imali yami masondela unginika imali yami phela ungasondela mfethu ngicela umnike imali yakho uSisi mina ngisondela ngifuna imali yami yabo lo msindo uzowuqeda imali yami engiyifunayo ngoba ngisondela kuwena ngisondela imali yami uthi uyanika ke hayi ngicela ke ifoni ubatshengise ngithatha ifoni batshengise mfethu ngicela ukuthi leladulisho umnike something kunama-fridge expensive imali zabantu lezo othenga ngazo lapha endlini kade wayiqala le nto yakho yabona lento manje senze njani yabona lento 1.5 uSisi wakho uzowuthola kanjani uSisi lona mfethu inyanga nje ubimi kanje imali ayikho 1 izoba khona ivelaphi ngoba phela usasebenza sisimlalele phela mnike ithuba khuluma yabo mina mfethu ngoba manje awufuna ukulalela awufuna ukulalela ukulalela into ongazwayo khuluma baba khuluma ngithi mina kuwena ngoba inyanga ime kanje yeah and futhi ngibe honest ngavuma ukuthi usicha imali wangi futhi akho yena wanginikeza ngishongo mina wendaba zo1.5 wathini ayingizachaza wathini wachaza wathini wathi wena nawo petrol yakho umuntu wathi hayi bo upetrol wena wathona ngikunika into yokuhleka khona uzokwazi ukufaka emsebenzini hey wena wathi nawo petrol ukuze ngisheshe wathi nakusheshe wathi ungifaka petrol washo ukuthi petrol ngiyasheshisa kanjani vele usebenza ngomhlezo yakho nazo imali yakho usisithola kanjani usiza imali yakho ni kanjani ufuna imali manje hallo ukhuluma umuntu yabo manje obinyanga iphatha nje mfowethu angifuna uqamba manga imali yakhe angayithola makuphela inyanga okay angithi hayi bantu mhlaba namhlanje mhlaba
Bhuti, Hayi bo, angiyandaba hawu. nayo yonke lento Manje oshoyo. ngisenze njani engizama ukuqhamuka nesolution. Yazi yenze njani-ke mina ngikunikeze nami isolution yami ngoba Ngiyacabanga leyakho ukuthi mhla angiyizwa ka kahle. 17 no 16. Angiyizwa kahle. mhla Akanginikeze 16. into engizoyibamba Okay, walubethile imali mhla yakho. 16. Yebo. Makuphela inyanga uzoyithola imali yakho finish inhlalo. Ngihambe ngingaphethe lutho la. Wemfethu, Ngabe kuleli sizandla nje Wemfethu, nalama washoyo. Lalela. Afike kanjani lawo? Nasekuqaleni ngihamba namazwi Sis. ukuthi ngizongena emsebenzini. Sis. Kuze kube namhlanje angikho emsebenzini. Namanje uthi ngiphinde kanye ngingaphethe Sis. imali. Sis. Ngingaphethe lutho. Sis. Hayi bantu Yabona umsebenzi wena uyangisangalela la ekhanda uzulunga lapha lakho. ngabo uzoxoxa ekuseni. Wemfethu, imali yakho uzomnika nini? Ayikho discipline. Hawu. Mfethu, ayi ngiyakutshela nje makuphela inyanga uzomnikeza imali. Ngifuna ukuhamba Okay, ngiphethe ngicela-ke mfethu ukuthi usisi kube na something njengoba njengoba kade ngichazile nje Something enganjani. ukuthi mina ngihamba ngaphansi kokuthi kumele kube khona something esibambayo usisi ayibambayo uzothi mawusumbuyisela imali yakhe emanten ngoba sesiside isikhathi imali yakhe ingakuwena. So manje kuzophoqa ukuthi kumele usisi into naye ezomenza ukuthi mfethu alale ebusuku. and mase sinothe something down ukuze mangivelelwa inkinga kuyowazi ukuthi Cela wena unike Uzongikhomba yabona into into yazini mfethu nje sengihlisa umoya mina Lalela. kuzokhomisa uba mdala ke nazo kushanga space manje ngidala. anginankinga baba Lalela ngicela usisi umbuyisele eceleni sikhulume mina nawe kanjani. ukuthi kumele umnike something azoyibamba ezomenza ukuthi ehlise Yini lo something le angayibamba. imfethu noma yini Ngoba ifridge akakhohlwa dispensary la. noma yini ewetha 1.5 noma yini wena ngithola iphone le Hey, lana chazela. Azona imali zabantu. Imali Ifridge zabantu. lami ngayithola Bafo, ngendlela yami. ngicela unike noma yini indlela yakho noma leyo ukuthi ifoni. usola Ifoni? abambe Ifoni? yebo Le baba ngisebenzayo. yebo baba Ngingaphathi ifoni mina. phela manje mfethu yena Kodwa. inyanga iyaphela nje Ngisiza manje ngathatha naye ngiwanikeza nento yakhe nomkhaba. Ngihambe uyojima lapha endlini baba la. bafo awumi yabo ukuthi Hayi, phela ujwayela bafo- kanjani kathini, lo kathini, ngoba bafo- ujwayela imali. kahle ujwayela kahle lo ngabe unika lesa sidudla sakho lesa esigcwelile lapha Mfethu, uzobuka hayi, imali amadoda emali, abantu wesisa. ngekhaba Sis. ngabe uyonika isidudla Sis. sakho isidudla sakho Sis. wena lesa esinukayo Sis. lapha endlini ohlala Bengizoshawa mina ngandlela. sisi Bengizoshawa la. Sis. Hayi, ngiyabona nje, bengizoshawa. Ya, vele uzoshawa imali yami mawufakisa. ngifuna imali yami Yabo Angani kushawa ungawuzwa Hayi, yini? hayi. kona vele sizogcina lapho indlela engibuka khona Hayi webhuti hayi khohlwa. okay Yabona Angithi usizumnika wena nezinto uzwa imali yami ngithenga ngiyayifuna imali yami ngithenga ngiyayifuna Sis. cha futhi nawe ngathi umehlisela umoya kakhulu lo akeze ulobe ezenzela noma yini ekhuluma ukuthanda kwakhe ihlala lapha indoda yami enomkaba ngabe ulethe imali yami sisi ihlala naphi mfethu Yabona manje Jim baba angisafuna ukukhuluma. baba jwayelana Wenze njani? jwayelana kabi wenze njani uzomnika uzomnika Azafuna ukukhuluma. uzomnikani usisi Uzomnikani ini? yebo Uzothelwa kumaphela inyanga mayihlulwe lokho ke. Hacks ayike into engayisho mina Yabo, yilokho sisi engakusho. sisi Ngithatha umsendini lo, siyothatha ifridge. lalela mina phela wena nangethi imali yakho uzoyithola ngeke ngikwazi bhuti ngeke ngikwazi yazi inkinga yami inkinga yami nokuthi 7 months ago wangithembisa umsebenzi Cela impumela. Yabo manje azafuna ukukhuluma cela impumela. webaba Cela impumela. lalela-ke Cela impumela. lalela-ke yesikwazi Kuke- Cela impumela. kuke bafo ngizwe phela kuke kube nama-option awu-2 la kuthina makuwukuthi awunayo imali njengamanje noma mhlambe ebhenki njengamanje and makuwukuthi wena uyala ukuthi usisi umnike into azoyibamba kuke kusiphoqe nathi ukuthi-ke sekumele manje sithi usisebenzise isandla sensimbi ukuze lokho sikwenze kwenzeke Sandla sensimbi. yebo Hayi insimbi ngijima ngazo ikona le endlini. Anankela sandla sensimbi. Okay. Ngizokutshela lapho ngezwe into eshoyo ama-option amabili. Yeah. Mina kule ma-option amabili uzo-add yesithathu. Ukuthi engishoyo lokho ngisho ukuthi imali yakho uzoyithola ngokuphela inyanga. Ngeke ngikwazi ukubambisa ifoni yami nami ngifesile ngilinda umsebenzi. Base ngeke kuhleleni uthola umsebenzi wena Ngeke phela, isigebengu wona ngeke phela. uthakathaka yabona Weba. sokuthakathaka Weba. uyashwabule Ngeke. wanenhliziyo embi ngo-1.5 ngozikhuluma ngaka 1.5 la ngisebenza indawo Ndoda, Awuthathe akukho kwena la Weba. ngisebenza Bafo. kumashonisa ngikutshayelile Ngicela- nje ngicela Ngikutshayelile ungisize ukuthi ngihamba ukuthi- ngaya kumashonisa usibuyisele umnike ifoni usisi abambe ifoni ifoni ngingakhohlwa ngoba le foni le ngimsebenzi mina ngayo umsebenzi ovelaphi ngicela ukuthi Ovela unike usisi bazophatha ifoni wena. manje hayi bo uyisela wena ulandela abantu wena Webaba. ulandela abantu fena abantu la angithi uthe umdala Fena abantu la. lalela baba angithi uthe umdala usisi uzomshaya ngengqondo awukusebenzisa ukudala-ke Uzobela nto wenzayo. zafuna ukukhuluma lento ongabazi wabuza Bafike nini nawe uzomela la, yini bafike nawe. uzomela yini Bafike nawe. uzomela ikhathalo wena ikhathalo wena Ukhuluma nathi. ikhathalo wena uba usisi hayi yena uma uthi kanjani mfisa alinde kuphela inyanga iyasho nje Kanjani? ifoni
wena mfethu ngilinda umsebenzi mina mangimnikeza le foni ke shuthi ke kufanele kube into enjani ke le mase ngiyafona umsebenzi ovelaphi ayikho lento oshoyo lalela asifuni sigcine silimazana la understand sicela ukuthi i-avoid leyo nto ngoba ekugcineni khona ozolimala la phakathi wethu ulokhetha ulinda umsebenzi ngabe ukhipha imali yakho khona uzolimala the moment uzothatha something naba benza indaba lentenzani bizokuthiwa yini lalela yabo the time mawuxosha ulandela something ex-rap uma ulandela abantu mawuxosha into thina sosebenzisa into yokuthi besi-defend hayi ukuthi silwa nawe sizamile ukukhuluma kahle nawe wena wasiphakamisela umoya wasixoshela izinto zokuthi ubona lezi insimbi egcwele la Khululeka, ubona sis. uhulumeni Sicela ngalezi umbike insimbi ifoni. zakhe hayi ifoni ebafokhohle ngibona ifoni uhulumeni khohle ngoba ifoni mfowethu ngilinda umsebenzi nawo ngiyasho Okay. yena Yini ongamnika uzoyithathaphi imali ngoba usale bambe namaplate hayibo ngihlanganaphi ohambe nganiyobadayisa amaplate uze nemali ohambe nganiyobadayisa angitshwela kametha ngibamba amaplate ngizokwenza namaplate angithi usakabamba amaplate ungitshwela sicela ukuthi-ke sithathe zonke lezi nsimbi sihambeni akamhlola ngeke-ke mfowethu uma uthatha zonke lezi nsimbi shuthi uniqonde ungitshela ukuthi abafowethu afanele bezojima la bazofika ngekho nsimbi ngeke phela bazodila nawe kwazile kanti yini wena ofuna ukuthi usesumnike yona awubo 50-50 phela angabe ngazi mfethu umuntu ngambamba mina inkunzi angibamba inkunzi lo oqala Kufanele lo ukuthi wamnika imali kufanele ukuthi ngibambe inkunzi ngoba mangifika endlini ngizobuza kahle njalo ngingafiki mase sithatha nale nsimbi le mase sithatha nale nsimbi le nalamadambheli lawa mase sithatha nayo lento le mase sithatha na ileli ibhenji lifile sicela ukuthi ke hayi kabi hayi ukuthi siyalo sicela ukuthatha nayo le bhale akulwa lokho mfethu mawuthi awuzinjalo uyabo nje ba ukhuluma lesingisi le portion lalela ngizichazela yabo le portion eshoyo i-weight more than usho ukuthi uyesikalini uyekala lezi nsimbi zingaphekwa 4.5 zika nje lezi nsimbi hambe Manje noma ngithethe ngo-1.5. ulethe imali yami okay sicela mfethu sicela ukuthi mina buta ngifuni ngisho amaphosho lawashoyo yazi ngwafuni ngifuna imali yami ngilona akazwa yini wesisi ngifuna imali yami wena Hawu. Sizo wena ngifuna imali yami mfethu lalela Hayibo. lalela so thatha lezi nsimbi naleziya nabo lamabhala lawa ya wonke mawuzi ngiyanqaba nazo ke sefuna ukubona uma kuthiwa ngiyanqaba ke nazo kusho ukuthi sisebenzisa isandla sensimbi ke lese bengafuni ukuthi siye phela mina mfowethu angaze ngishoje imali yamuntu mina befana afike namaphoyisa lo mawuzi ngambamba inkunzi la sisuwa mina ngaboshwa ngaphuma ejele ngayeke Indaba endala Yamuzi, So manje senza umsebenzi wethu isigebengu lalela baba lalela baba isigebengu lesi baba lalela uyamlimaza Khipha ifoni funa imali yami funa imali yami Lotshwala ngifuna mfethu manje umuntu umsakaza ikhanda bese yabo wena mestilo petana emaske petana ngiyamjwayela umsakaza ikhanda bese mesini athena abana le ntombi endle asambeni bano shaya tresamba banayo asambe ha ngijwayela jwayela sifaka mbanda ha sa jwayela into bazande sambe ulandela amadoda yakho hamba sisi Cela ukudlulisa okukhulu ukubonga kobhuti bakamgwazelo ngokungisiza ukuthi ngikwazi ukugcina ngithola ifoni kubhuti ongikoleta 1.5 ngiyabonga kakhulu and ngiyabarecommenda nawe nje mawunenkinga ungasabi ukuxhumana nabo bathini ave besizana shame ngiyabonga bobhuti ngiyabonga